Assalamu alaikum. Sanibonani futhi. Ukuthula makubekini. Bafowethu. Uyabona ukube bekuthiwa umuntu uma ngabe evelelwa inkinga noma zinkinga empilweni yakhe uba nescratch noma uyadwebeka emzimbeni noma uyasikeka ebusweni. Mina wakoShandu angikutsheli ngomunye umuntu, ngikutshela ngami. Mina ngabe angisabhekeki ebusweni. Amanxeba engabe nginawo noma icrash engabe nginazo ngabe ebusweni angisabhekeki. Uyayibona? Kodwa ngoba ngiya-understanda ukuthi lo mhlaba lo wadalelwa vele ukusihlukumeza. Kusho njalo umdali kuSuratul Mulk kuQuran. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Allah uyena odale ukufa wadala nempilo. Ukuthi kube njani? Liyabluwakum, ukuze asivivinye. Sizovivinywa bafowethu kulomhlaba. Ayyukum ahsanu amala. Khona nizokhompyutha, nizoqhudelana ngani ngokwenza izenzo ezinhle. Lo mhlaba lo wadalelwa lokho. Lalelani ke bafowethu. Wena ogilekile noma ngandlelani, angikhathali ukuthi ugile ubani ekugila kanjani. Akwenzekanga iphutha mfowethu. Akwenzakalanga iphutha dadewethu. Njoba ade umthanda kanje lo muntu. Uyabona? Uma ngabe esefundile wagogoda wathwala iziqu. Okay? Esekujikela esekubona wena. Uyabona soxabana manje so. Okay? Uma ngabe lo muntu lo esekujikela esebona abangcono kunawe, umfundisile wena ngezimali zakho. Kwamukele lokho. Futhi ungamzondi. Ungamfiseli okubi. Angiphinde. Kwamukele lokho. Futhi ungamzondi, ungamfiseli okubi. Ujabulele ukuthi usheshe wakubonisa ubunjalo bakhe. Ukuthi kahle kahle umuntu onjani. Ngoba mhlawumbe kuba akakubonisanga. Bekuyoqhamuka esinye isilima senihambile ende indima kuqhamuka isiphukuphuku simtshela ukuthi akakubulali. Bese ayavuma naye ngoba egatshwe uthando lwesikhashana, uthando lwamaphepha. Olumlilo wamaphepha. Jabulela kona lokho ukuthi uyakutshela manje ukuthi wena awusamfanele. Angiphinde. Ungamzondi, ungambulali, ungamfiseli okubi. Kodwa uzihalalisele wena. Uthi at least empilweni ngikwenzile okuhle. Nanga umuntu namhlanje ngimfundisile udokotela. Nanga umuntu namhlanje ngimfundisile ungumhlengikazi. Nanga namhlanje umuntu ngimfundisile usochwepheshe, usosayensi. Nanga umuntu namhlanje ngimfundisile une driver's license. Usewumshayeli manje, ushayela ama-truck. Nanga umuntu namhlanje ngimakhela umuzi. Kodwa namhlanje useyangixosha, akasafuni ukuthi ngihlale kulomuzi. Hey, inzima lento engiyikhulumayo ngiyayazi. Uyazi yini lo muntu lo enza lento lempilweni yakho? Yingoba indima yakho empilweni yakhe isiphelile. Yingoba indima yakho empilweni yakhe isiphelile. Kwamukele lokho. Uqhubeke nempilo. Ungazibulali, ungazilengisi ngentambo, ungazigwazi ngomese, unga-overdose amaphilisi. Qhubeka nempilo. Uthi mangabe uqhamuka akubone akhalele. Angathi mangabe ekubona besethi nganede ngamshiya bhekana ukuthi unjani. Akathi mangabe ekubona akukhalele mntana sekhaya, akukhalele mfowethu. Athi yabona la ngalahlekelwa ukukhona ngokungekho. Lalela ke. Ake ngutshele ngami. Abona mina wakoShandu.
ngisaphinda futhi kuye bekuthiwa mawugileka uba necrash ebusweni, uba namanxeba ebusweni, uyasikeka. Ngabe mina ebusweni angibhekeki. Abona mina imali sengiyiluzile, ngiyiluza kubantu besimame is over 600,000. Imali esengiyiluzile ngiyiluza kubantu besimame is over 600,000. Ngakhile mina imizi, ngakha amabonda, ngifike emzini kungenalutho, kunofenisi, ngakha amabonda, ngifaka amagate o20,000, amagate o20,000. Ngishaye indlu fully furnished, phume nayo, ngifaka ama-bathroom setting, ngifaka elokuzana DSTV, ngithenga amaplaza ama-TV amakhulu amangaka, ngithenga umbhede, bedroom suite ephelele, ngithenga amasofa, yonke into. Akukho engingakwenzanga mina, kodwa ekugcineni umuntu akwazi ukukutshela ukuthi yabona-ke manje usuwumthwalo, indima ade uyidlala empilweni yami isiphelile, ngicela ungixege skate. Usuyangiqina manje, usuyangiqinisa, ngicela ukuthi ungixege sicathulo, sengiyasha. Yimi loyo. Abangaziyo bangakutshela lento engikutshela yona, kodwa naku ngikhona, ngisaphila, impilo iyaqhubeka. Njengoba ngikutshela ngithi mina over 600,000 imali engiyiluzile kubantu besimame, yabona. Khipha imali mina ngigibelisa abantu indiza, behamba nezingane zabo beyokwenza ama-birthday kwenye indawo mina engingakaze ngiye kuyo, kodwa ngiwabhukha amathikithi. Umuntu ahathatha umndeni wakhe uyocelebrate birthday yomntanakhe ngemali yakwambatha, abuye lapha kubona ukuthi wena usamfanele. Ngikwenzile mina lokho, ngoba ngikutshela nje mina ngigcwalisile mina imizi ngamafenisha, yonke inhlobo yefenisha ongayicabanga. Fridge, ikhabethe, umbhede, amaplasma, hayi TV le neqolo, amaplasma, iTV yangempela, iplasma, i-flat screen. Ngikwenzile mina konke lokho, kodwa naku ngisaphila. You know why? Ngazitshela ukuthi lo mhlaba lo vele wadalelwa ini, ukungihlukumeza, kodwa umdali uthi uzohlukumezeka okwesikhashana. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kungekudala umdali wakho uzokunika konke okudingayo and uzojabula, kusho yena. Angingabazi-ke mina umdali-ke mayekhuluma nami kwiQuran. Bengisiza wena-ke mfowethu, bengisiza wena-ke dadewethu, ukuthi into yenza ukuthi uhlukumezeke awuyitshelanga ukuthi wena lo mhlaba wadalela ukuthi usihlukumeze. Ngiyakutshela-ke namhlanje, read from me, learn from me. Ngiyakutshela namhlanje lo mhlaba wadalelwa ukuthi wenzeni, usihlukumeze. Kodwa mawufuna ukuhlala ujabulile, lalela, zonke lezi zinto lezi engibenzele zona angeke bahambe nazo. Mayehamba nje umuntu uhamba njengoba wafika emhlabeni, uyayibona. Kodwa impilo iyaqhubeka mfowethu, impilo iyaqhubeka dadewethu. Ungambulali, ungamdlisi ushevu, ungamzondi, nawe futhi ungazibulali, ungazidlisi ushevu, ungazizondi. Qhubeka nempilo. Emhlabeni kunjena-ke bafowethu, umdali uzosivivinya ngendlela ezahlukene. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Lapho yabo uphile nje kanje nabantu abakho, iqhubeka impilo iye phambili, uzobona. Ngeke ubone nokuthi uke wagileka. Ngiyabonga.